Bafethu ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Ntombela bengicela nje ukuthi uqale ungena kuleli khasi cofa subscribe button ukuze uzothola bafethu okuningi okwenzakala kulona leli khasi. Leli khasi bafethu liyafundisa liyaqwashisa liyasiza bafethu naseyinkingi abantu abasuke bebhekene nazo abasuke besaba ukuthi beze ngala bezoshutha bezoshuthwa ukuze kubonakalizwe esizakala. So bafethu lo muntu engakwazi sizakale ngeinkinga mhlawumbe ukuthi esuke siyilungisa yabona ukuthi mhlawumbe naye mhlawumbe angakwazi kanjani ukuthi ayilungise leyo nkinga leyo abhekene nayo. Kodwa ke ngengamaye bafethu ngakhohlwa ukulike, ucomment, ukushare. Comment abafethu kuyasiza kakhulu njengoba sibancane nje kanje. So kuyasiza ukuthi sibone ukuthi mhlawumbe udaba singaliqedanga izimo mhlawumbe izinto esingazenza ukuze sikwazi mhlawumbe siliqede noma mhlawumbe masibhekana noludaba olufana nalolo ngelinye ilanga usingakwazi kanjani usilungise mhlawumbe ngendlela ezogculisa wena mhlawumbe awuyithandanga indlela esilungise ngayo. So bafethu siyacela kakhulu ukuthi niluleke ngempela ngokwakha ngafaki inhlabathi kuphela nifane noshukela eparishini. So bafethu njengamanje ngakhohlwa fethu download i-app yakho EasyBet nizenzele imali. EasyBet app lapho khona ukwazi khona ukuthi ubhejele ibhola ubhejele amagame ngaphandle ukuthi ke uhambe uye mhlambe uyoqasha noma uyofesa nomsebenzi kanzima ukuze uthole imali. Kodwa nje ngokuhlela nje ekhaya uphatha smartphone udownload i-app yakho EasyBet ubhejele ibhola ubhejele amagame ukwazi uzenzele imali uhleli ekhaya. Nanoma mhlawumbe uyasebenza ungazenzela extra cash ngokubhejela amabhola namagame. So njengamanje kunodaba la esolungisa kwala nanangu my sister kade bafethu ke kade ngibhalela la silokho siphambana kodwa njengamanje siziyaqondana. Sawona siswami njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila sisi. Ngiyaphila nathi. Siswami ubani wakabani uDabo nendawo? Igama lami nguThobeka wakamhlongo ngidabuka ngala kako ohluhluki. Hawu ya khona. So manje udaba lakho luthini ngoba mina vele usuwangichazela kodwa njengamanje sesinganikeza ithuba lokuthi uchazele umbukele ekhaya ukuthi udaba lakho lonke lukanjani. Udaba lami lumi kanje ngihlangane nobaba la. Yeah. Ubaba isibongo sakhe ube uDlamini. Yeah. uDlamini mahlangana naye sahlangana kwakuhle yonke into yahamba kahle. Yeah. Masihlangana ke uDlamini angitshela ukuthi nje uyangithanda uzongenzela yonke into engifisa ukuba nayo empilweni. uDlamini uyindoda eright mawumbuka uyathembisa. Wangitshela ukuthi unayo umfazi. Umfazi wakhe kodwa basathandani ngaleyo ndlela. Ngoba vele into ehlezi isho abantu besilisa bavele bathi hayi asathandani ngaleyo ndlela. So ke uDlamini mangabe ke siqhubeka ke nokwazana. Avela athi uDlamini kumina ucela sibe nengane. Hayi khambe vele ke sivele simithisane ke sibe nengane. Ngoba phela mina ngazi ukuthi yonke into iyabheda ekhaya kukho khamba kahle. Hayi ke mase sengimtshela ukuthi ngikhulelwe. Okoqala nje ngimtshela ukuthi ngikhulelwe. Waqala kwangazi ukuthi uyajabula wathi uzoze ekhaya azohlawula ingane bazocela ihlobo esihle. So kwesibili mase ngimfonela ngimtshela ukuthi fanele ngiyobona udokotela so ngenza iscan sambe naye so bawu2. Waqala uDlamini wangitshela ukuthi yena unomfazi ngekakwazi ukuyenza yonke leyo nto ubani wayekade ethengimithe vele eqaleni. Yeah, ecela ifane nje silent. Yo. Stuck. Inesicefo esinzima le phone. Akufuni ekhaya. Ekhona ekhaya ilezi izitolo lezi. Oh yeah, uyabaleka. Cha. Bakithi. Lutho. Across elikhokha so awuqhubeke ke mama. uDlamini ke. Yeah. uDlamini ufake nje mama silent. Ku-vibrate vela isakhali abibanga isicefo. Angisazi ukuthi ngigcine phi ngitheni uDlamini. Yeah, uthe uDlamini uwagcina iscan naye yabo. Sagcina sikhuluma izwe yakwi-scan naye uDlamini. Usethi ke Mana ifake silent mama. Iku silent. Angazi kwenzakalani la. Usho ukuthi uyi-answer. Ngiyabona. Hello. Hey.
Awukahle wegogo hey. Enakezwa yimi ukuthi ngibusy. Iku silent. Sorry. Yeah. Okay. uDlamini ngisengimtshela ukuthi cela sihambe sikwi-scan. Yeah. uDlamini usethi ene mina nginomfazi ngeke ngikwazi ukuyenza yonke leyo nto ngeke ngikwazi wena ngakutshela kahle ukuthi nje yonke lento ngeke izibe serious manje wena usufuna ukuthatha izinto serious ekubeni yena ethe uzozongilobola hlawula ingane manje sesiyajika istory sengizenza into eserious ngoba nakho sekufanele siye kwi-scan. Okay anginendaba ke nani ke nakho konke okunye into ebengiyifuna nje kuDlamini ukuthi azingane yakhe angisize nginangengane ngoba kunzima khona yabo nje kunzima shame ukukhulelwa engekho ubaba wengane. Yeah. Kunzima kakhulu ngoba manje sengiyiqalile iclinic iqalwa early so afanele ngiyiqale early. So angihambi mina lama clinic ajwayelekile ngiya unjani clinic. Oh yeah. Into ebengiyifuna ke ni support. Yeah. Ukuthi angisupport kuyona yonke lendlela esesiqalile ake ngisho kanje esesiqalile ngoba angedwa sibabili esesiqalile. Ay uDlamini nje ungenzela into engayazi usezowangiblocker ngisho ukungiblocker ngisamthola indawo. Isizathu sokuthi ngikufonele isona leso ukuthi ngicela ungisize ukuthi ngizama ukumthola lo Dlamini ngoba angazi ngempela ukuthi kuzoqhubeka kanjani kulezi inyanga ezizayo. Ubhuti ngizothi igama lami nguSiphiwe Ntombela mama. Amakhamera Oh kashutho ngenzeni sebenza kumabona kude mama. So ikhamera sihamba nawo nje kanje. Niyake mhlawumbe umuntu ngamazisi bazofana le zinto zenu ezamakhamera. Ngiyangena nje emzini nomuntu ngequlukudu namakhamera kuba njalo uthe ubani igama? Ntombela. Wentombela nenze njalo vele. Yesidlulisa kakhulu mama uxolisa. Angiyifuni ke mina lento enenzayo. Cha mama siyaxolisa mama siyaxolisa. Cha xa ngene exeseni kweni phela angizovela mina emakhamereni ngingatshelwa ukuthi ngivela emakhamereni. Siyaxolisa. Hayi ngeke ngane ngeke. Ngoba Wenzani mfana? Ngiyavala kwami. Mana mama niyalwa kanzami nizongilwisa. Siyaxolisa mama siyaxolisa. Kanzami nizongilwisa la kwami. Cha no. Mangivala umnyango wami umfana lo abamba umnyango wami pho. Ngiyavala manje. Mana mama siyayithoba mama kuwena siyazehlisa. Yini kwenza leni? Yes. Ngenzeni? Yes. No awenzanga lutho mama. So njengoba ngichazile ukuthi sisebenza amabona kude nje mama. Ngingenaphi ngibabona ukuthi ngingena nje ngomnyango ngizingena ngifuna ingane ngenzela iti sengiphuthunywa ngamakhamera wana amakhamera. Siyaxolisa mama. Cha ngiyaluzwa mfana uxolo musu ngizwa ngabe ngiyaluzwa uxolo lapho. Ngibuza ukuthi ake ningabazi sina abantu manizana lento zenu. Okusho mhlawumbe kwenzeka iphutha kulo muntu osibhalelile. Yabo. Ngoba wathi zani kwami? Yes yabo sibhalela ngoba usibona silama wami. Yabo. Awusuke mfana namba lo bhalana eminyango. Mana mama siyacela. Mana oleti siyacela mama usikhulumisane mama. Akukho konakele okuzovela la. Kunakele phela mfana minginakele mase uzovela ufike namakhamera kanjena kwami. Umuzwe wendoda lona. Ngiganile mina le ekhaya. Sekuthi wani ngempela sethwa nangumfazi wakho lethi abafana namakhamera ngenaphi? Mama siya understand siyaxolisa mawa. Hayi angifunje mfana lento yenza ngifuna ngempela angifuna ngifuna mina ukuvela kulezi zinto lezi lento zeni angifuni ukuvela lezi zinto zeni mina angifuni ukuvela lento zeni ngangivezi la lento zeni sanje ungiveza lento zeni engazazi sicela umfethu ayicishe umfethu imali yamfethu ngiyalingwa so siyaxolisa mawami siyaxolisa nje kakhulu hayi akasithele ngempela umfana lo amakhamera asimthele ngempela yazi wena njalo mfethu yazi mfethu so mama sidlulisa kakhulu mama ukuxolisa hayi uqale kambe mfana iqala nje kanjalo imoto mayizoduma awuyenze into emzini umsekufusana ngelinye ilanga mawuze emzini womuntu uyamtshela nje umlazi womuntu ukuthi uzonza imkhuba ethizeni awuvele nje ufike emzini womuntu saka yangongqoze emzini womuntu umuntu asabela kubiza awuvele usongikhipha kulento sivumelane ngani nawe usongikhipha kahle udaba ukuthi kwenzakaleni so uDlamini mama uDlamini kunosisi osibhayilile wasibhalela usisi wami so uDlamini kunosisi lapha amkhwelisile manje uyabaleka hayi ayikho nje lento nganyama hambani ngempela ke manje benihambe ngempela ayikho abona le nisho manje ile ngekho ngempela ngishiyeni ngishiyeni wengane into engekho le nisho manje yes awunaso isiqiniseko salonto leyo so uyena uDlamini angithi uDlamini ushade nami iminyaka ushade nami uDlamini iminyaka ngithi mina ke emkakhe ayikho lento esho susunya ngifana ngifana mama uyena umuntu ongaba nesiqiniseko so awukwazi ukuvela ushaye nje indiva kanjalo wenze kanjalo yabo
yabo uba leyo ntombazane ndanguyena ikhona khona la mana ikhona khona lana ikhona khona lana lo ntombazane itshaloba kwami itshaloba muzi wami mana nukhomisa bani umuzi wami nini usisi uyena umuntu osikhomisile kahle kahle umuzi damn it uzezwa bani umuzi wami wena mana wenganjani ekuzona imali umuntu ngempela ke manje lana ekuzonakala ke manje lana mana sixoxe kahle mama intombazane lena itshaloba la kwami ifunde asixoxe kahle mama sixoxe kahle yonke into mama njengamanje yabo konakele ngomlomo kulungiswa ngawo umlomo mama yabo yonke into ilungiswa ngomlomo mina ngiyalingwa yabo so siswama uvela uvelaphi vela kwami chabo wentombazane awuchaza iswama wentombazane awuchaza kwenzakalini awuchaza udlame chaza sisi uzochaza noma kumele ukuchaze wena mana ushaya mina inkinga wabona wengane yami ngiphumeleni kahle ngempela ke manje mana inkinga siswami chaza kwenzakala chaza phela manje wasusaba manje yini manje phela size kudlamini manje uma ngibona ethethe yeah bengalindela ukuthi sofica nomuntu omdala kangaka la ekhaya uze kudlamini kwami ngiyathetha mina ngithini ngikikize ukuthi umithele amadoda ashadile la ngikikizele lo nto mina cha ngikizele lo msangano mina uswena umithele indoda eshadile angisho ukuthi ngikizele manje ke pho indlela okukhuluma la ihlaza ke futhi le ntombazane enihamba nayo la kwami ihlaza sizolungisa le ntombazane enihamba nayo la kwami ihlaza ngisho njalo yes udlamini mama usebaleke kakhulu so manje asikwazi ngempela ukuthi ebaleka kaphi udlamini uhlala kwakhe bebaleka kaphi udlamini bakwethu ubalekele nangu sisi so manje ayikho ngiyacabanga ukuthi ayikho mama into esizokwenza ukuthi sirelax vele uyabo ngoba thina kahle umuntu esemfuna kahle mama udlamini besingadingi kahle wena uyabo kahle kahle sisitshela phela yonke into wengane yami idinga udlamini idinga mina umkakhe yonke into ethinta udlamini ithinta umfazi wakhe kahle nje mama sesikhulumela nje sesitshela nje ivali neqiniso yabo ukuthi kahle besingadingi wena yabo thina besidinga udlamini yonke into ngoba uyena udlamini umuntu owazi iqiniso shusa komele inhlangano udlamini benhlangana khona uyabo yena usasithethisa ngoba futhi ngabwehlisa umoya singenise endlini niyazilulaza wengane zami niyazilulaza alikho ke nje alikho njenganami iphutha lo muntu omithe indoda eshadile alikaze libe khona iphutha enjalo alikaze amakhondom agcwelizwe lonke le manje ufuna ukwenza izinto nemkhuba namadoda ashadile ayikho into enjalo ayiyazi ibe khona into enjalo akimthinte ayikaze njenganami ibe khona into enjalo iphutha mali selenza alikaze alilona iphutha lamabomu lawo akulona iphutha amabomu lawo badala phela labantu bobabili oh yeah badala umuntu osakwazi ukumitha kayona ingane lo muntu all right baba ngiyaphila nkosikazi ukude kanganani nasendlini ngisasithola nkosikazi angashenga ufike ufuna ngicela uphuthume baba ngicela uphuthume kakhulu kunento engingayizwa kahle lana ngikugcwele nje ngicela uze ngempela woza yini manje ngicela uze baba ngicela uze kunodaba lana ngathi lifuna wena nje maqhozi impela udlamini ngeke bhuta wengane yami ngeke udlamini akwazi ukuyomitha usiyangizwa la ekhaya yimini osebenzayo uma mithi udlamini lo ngane izoba yini izoba undinga sisebenzi futhi izoba undinga sisebenzi phela ngane angazi uyondle laphi eyondla ngani njengoba ubona ama blocks yabona ama blocks osimende ngiyakha le ekhaya mina yimini ovuka yimini osebenzayo la kulomuzi le ntombazane ke mayimithi imithela into eyapi ke yona mayibuka wena ayikho mhlawumbe phela mhlawumbe komele ngane ibuye ngibize kumina mhlawumbe usungabuza yena udlamini ngoba uyena umuntu wafaka into ecijile yabo wayekutshelile udlamini asebenzi uyena umuntu mhlawumbe usungakwazi mhlawumbe ukukhuluma naye yabo sisifaka silent phone yabo uyena umuntu mhlawumbe ongakwazi ukukhuluma yebo wena andislima habe mina slim udlamini lo imini slim uslima ngempela imina yini slim wena ngizokhona abantu balapha wedlamini wafona kule fona le ntombazane udazana ngempela imini slim islim imina lana lalela baba usisi umbalekelelana usisi owakuphi mana yeke ke manje lento yenzayo wedlamini yeke manje lento yenzayo umuntu ozongidina la wena ke manje muzokuyitshela ukuthi usile akhulume wena ubhale ngobani ufonile ifonini ngesizwe ngawe yabo ngesizwe ngawe yabo siswama akhulume mfethu akhulume awusangazi manje ingane wayimithi sawa ngithi wayimithi susisi angithi wena wacela ingane aba ngicela ngikhulume yini ozoyikhuluma nami edlamini yini ozoyikhuluma nami umithisa kanjani dlamini wazi ukuthi ekhaya ukhiphe ngisho 250 imini osebenzayo le ekhaya imini osebenzayo le ekhaya khomnyango ufana umnyango yakhomnyango
uzowuvala lana. Njengophika ingane. Awuzovala umnyango, uzodilana la inkinga zakho ofika nazo la kwami. Akani inkinga yakho la mina ofika nayo la kwami. Inkinga nje angithi. Inkinga yakho lo uza nayo la kwami. Yabo? Uzondla ngani la ngane Dlamini?